Family, ngithathe isinqumo sokuthi angeke nje ngithi uku-upgrade yabona i-wardrobe yabantu besilisa basebhazi say because bahlezi nje begqokele amasudu ama-4 namashethi lawa isikotshi abanazo izimpahla abantu besilisa basebhazi say ifocus yami ihlezi kumantombazane. I guess maybe it's because ngiyintombazane anginendaba nabafana ukuthi bagqoke kanjani, so nje I've decided ukuthi nje angeke nje i-wardrobe yethu ngithi nje upgrade, ngifake i-upgrade. Kodwa before ngiqhubeke kakhulu nginitshengise imfashono enisazoyibona ezitorini zethu nenye imfashono eseniyibonile. Ngeke ngathi nje othi ngeke ngithi nje umuntu wesifazane kancane ngimshaye ngama slides yabona ngimlahlele because ama characters wami akanazo izicathulo eziflat ahleze egqoka ama flat ngayo yonke indawo. Ningihlekile kwesinye istory nathi intombazane isenga igqoke ama crocs. And then ngaphinde ngathi hayi amafoni ebhazi sehlaphe ngamafoni awu5 othi nje ngeke ngithi nje ngilahlele ngenye ifoni because ama characters wami ahleze ephethe la amafoni, ifoni e-red, e-pink, e-grey, e-black, e-white. Those are only 5 phones enginawo ebhazi say. So now we've added i-upgrade, a new phone, so nje zizokhala zizokhipha ke guys. So enjoyani ke imfashion yabantu besilisa engiyi-edile ebhazi say. Nisazoyibona kakhulu ezitorini zethu, enye sengiyi-edile already. So ngiyathanda kakhulu family, ningakhohlwa ukuthi nisfollowishe to all social media platforms Buzz SA. Siyathanda kakhulu.